Waqabingeletshezana ntabasomsasela bayikhohlwilasa khongo sebosa nemnukambiba abanqasi umsatha kaThixo ngamajobana lemqhele hayabe ogcile emanxiweni benjengempande esumyesana efenyeni uyolise ngonqabo thejwe sehlase ngamlozi kapheko omkhona ebhambatha ingoma sibonga amaso ublando ubuhlahlambile esawathethelwa Ephraim Shabalala induna ngasentabaso shambe nohloselihle hlatshelwa hlele emanxiweni abanye goli intethe echobothi njengobhedu ayahlele mefetshe lomlobo embusi halala sibona hluba phansi kwambokodwa netshe enye uhulumeni izinkantolo niyathelisa umntwana kaphindangene sajab ngapheli wayikhipha iqabula niyathelisa kwamabhasa msebi mshira kathonga thelwa nyeke zamantumwa ke ngqulela buni ikhosomba likaMfasi lohlale webhenki la siqunga sobusika sesihulwe ngamayeso vunywase ovunywe kumkani amapolisa ejabulweni thale insiso ngela kodonsa wena Nkosi yamaNdebele esembono sawo sohlanti awulebuya buya nencombi kwelethu umyalo omqhoyiso jabu kuduza wephepha unontanda kuwo njengesakabhu ngiyabingelela uManazaretha uNkonyazi lwezulu ngibingelele nomhlaba wonke ukhulutha uNkonyazi igama loNyazi amen mina ke ngiyinkosana kwaMhlongo ezathi emabhokweni khona lapha eJudiya ngingomunye ke walaba abalimala ebhasini njengoba inkosana leligcinile uSinamiso ebesechazile sikhonze ke zonyazi namanje mina ngisasho ngithi unyazi loNkulunkulu ngithi alibuse enhlizweni zethu ngaqala kulela bhasa sasekulona sasisuka kwaMshumayeli wethu uKhumalo walapha ekhaya ephekezela ingane yakhe eyisokuyiganisa ngapha eTranscorp singakafiki eTranscorp sikhona indawo esigedlini eduze kweclinic yasosungulweni ibhasi ke yathi mayithatha lo ntaba leyo yahluleka yaphelelwa amabhleki yahlehla nathi yabuyela emuva ngesimo amabhleki asekwaqubuka kakhulu udriver samuzwe memeza ethi fakani amatshe nibhlekini nishoke ibhasi ngesimo sebhasi sihamba khona kwakungekho ukuthi kube khona umuntu owehlayo ayowenza lento ayitu driver ayisho kodwa ngibonga into eyodwa esayenze ebhasini ngoba into ayibantu babekhona kongamanazaletha kuphela nje kodwa nalabo bonke kodwa iningi lethu sasingamaNazaretha iyodwa ke into esayimemezayo into esakhala ngayo igama esalimemezayo nelonyazi sonke sakhala ngoShembe omunye wayememeza uShembe wakhe nomunye memeza uNkulunkulu wakhe kodwa sakhala ngoShembe sonke kuleli yabhasi sasekulona indlela ke umgwaqo wakheke ngakhona mubi kakhulu ngokuthi esayidini kwakuyisiwa na esayidi futhi kuyisiwa esayidini la ngapha kwakuyisiwa ngokuthi awukwazi ngisho ukubona phansi ukuthi usiwa siphelelaphi kodwa uthi mawubusa uqhamusa ubuka ngaphesheya nalesiwa sangapha futhi uthi mawubuka ungaboni ukuthi kwenzakalani ibhasi ke laqhula ngapha lacisha ukusiphosa esiweni esibi ngesandla ke senkosi yethu enkulu esikhonza uNyazi saphunyuka lagcina selilala emgoqweni seliwa ngohlangothi la huhuluza lisuke entabeni lehla lize librekela ezantsi sekuphela intaba lihuhuluza ibhasi sikhona phakathi liyasuhuluza nathi siyalimala mina ke ngalimala khona la uhlangothini ingozi nje embi lapha ekhanda ngokuthi ithambo awulibona ngamehlo ngenhlahla kuShembe engigcinile angithintekanga ithambo kodwa lona lalivelile ngiyalibonga kakhulu uNyazi sisole zona ezokumbonga nalomfowethu engihamba naye la eduze kwami wayengomunye wayekhona kuleyo ngozi naye walimala impela esibhedlela ke mina ngalala insuku kwaba insuku ezintathu bangikhipha ngaphinde ngabuyisela futhi ngalala kwaba isonto lonke ngilele nje esibhedlela ngihleli kodwa uShembe engigcinile namanje ngiyaphila ngilibonga kakhulu uNyazi ngisho impela noma ngingedwa ngithi kodwa abantu umuntu noma umuntu ongamazi uShembe ufuna ukumazi ngempela akaze lapha kuthina simtshengise uNyazi ubani simtshengise nezigameko zakhe ukuthi kahle kahle lo uNkulunkulu esimkhonzayo hayi ngoba suke sibhorekile noma sihlala simkhonza ngokweqiniso ngiyabonga siyabonga ngibingelele kakhulu eManazaretha nonke alandela uNyazi lwezulu njengoba sechaze lo mfowethu lo hayi nami ngomunye abantu ababesengozini yebhasi osongolweni cha uShembe siyambonga kakhulu ngoba lapha akekho yazi noma
ophuma umphefumulo sahlangene nenyama kwakukuthanda nje kwaShembe engingakubeka nje kwafushane nami ukuthi hayi maNazaretha asilandele unyazi lo uNkulunkulu lo nguye amen. Manje wena Nkosana wawulimele kiphi ngoba ngibona ngathi nje uyayiphilela nje? Hayi mina ngalimala ngapha emhlanje kade ngihamba nge-wheelchair mina ngenhlahla yonyazi-ke sengiyaphila ngangithinteke ngapha emgobhodleni kodwa ngoShembe ngiyaphila kunamuhla. Uhambe elikhuze nge-wheelchair isikhathi singakanani? Ngihambe nge-wheelchair nje ngithi qeda isonto elilodwa kuphela ney'nsukwana mhlawumbe ey'mbili. Hayi ngase ngiba ngcono-ke kade ngihamba iy'bhedlela namaklinikhi. Imbongolwane isibhedlela bengisihamba kakhulu masoba insingweni eklinikhi. Bona manje umthandazo kwaShembe besisiza ukuthi umuntu museyinhlungweni awenza umehluko ibona ungcono kakhulu. Siyalibonga unyazi ngokusindisa la kwangakhona ukuhlakanipha. Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Igama lale nkosazana egoqela Asanda Gumede eyakhona khona la eJudiya. Ngithi ngizobonga kubaba uNyazi izenzakazi zenze kimi ezingimangazayo. Ngithi lento engangicele ngonyaka odlule ku-2016 October odlule yayenzeka kugogo. Ngithi ngizobonga kuNyazi lwezulu ukuthi unguye okunguye. Ngithi ngihamba nalo unyazi. Amen. Ngithi ngikhumbula ngolesithathu ngithi ngiyalova esikoleni ngangigula ngiphethwe ikhanda kuzongenisa umdedelo ngeza la eJudiya ngangithi mangithi ngiyongenisa umdedelo hayi ikhanda alisekho angisaguli hayibo yimi lo engasaguli kanje ngibeka zonke izinto ezenzeka kimi ezibhlungu kodwa uShembe uhamba nami ngiyabona futhi ukuthi uShembe uhamba nami ngeke ngize ngiliyeke unyazi ngeke bese ngibonga ukuthi unyazi lwezulu ngoba sekuzogcina kulama term 4 ngiyacela ukuthi unyazi lwezulu luhlale nami luhlale nomndeni wasekhaya. Unyazi lungisize ezintweni eziningabi ngithi ngizobonga kulo unyazi ngihamba nalo 100% olwethu unyazi ngihamba nalo unyazi akekho ozongihlukanisa nonyazi ngoba lungenzela izinto eziningabi zingivulela indlela zami ziqonde ngqo. Ngithi unyazi ngihamba nalo ngiyalikhetha inkosi yamaNazaretha inkosi kubusisane ekuzwini. Uthi ubaba kuyo wenza ithenga ngani imoto uthi angazi kuwe. Yayifonela ekhaya. Ngiyajabula ngoba ikhona amaNazaretha abantu bazosikhuluma amanga ngoShembe emhlabeni. Awunanga umonji kafuthi bakithi ngizana ukuthothoza. Uyabona awawini icala lolwini. Kodwa uthola ukuthi lo angaluwinanga uyiphethe lento efunwa abantu eAfrika. Uthi lona wina icala lento efunwa abantu eAfrika ukuphila kanakho. Inkosi yamaNazaretha ukunyazi lwezulu uNkulunkulu ungakuthina abantu basebuhleni. Never was. 8 years. She was 9 She wasn't okay. But since Shembe is here now, she's walking properly. No, but you can't leave her. She fell down. And She will fall down. yeah, if I leave her, I should Please leave us. So I just want to see if she can stand. She was 10 before. Never stand before. Hello. Shembe is the king. Shembe is the king. He is going to deliver my child. I know it. Shembe talk to you. Yeah, he's so 22. 22. Okay, yourself. Thank you so much. Just here, I said you must come there. Just here. I promise you, my kid, you're gonna walk with your foot, okay? Shembe is the only God that's gonna heal you. Huh?
She's 8 years. She's 8 years. You hold her, she's her body. Hold her, she can't walk. And everything. Never walked before. She never stand before. Can't stand over. She can't walk. So it is the first I will see difference today because Shembe has touched her. What's your name? Her name is Amriti. How many years you have? 4. Where you live? 8 years. 8 years. Yeah. Are you happy now? Yeah. Okay, that's good. Happy. Her father works here. Mesifike palito lasondela India. Hayi lasondela India. Lasondela. Uyazi ngikhumbule yenzeka lento ngikhumbula owesifazane owabamba nje umphetho wengubo. Ngenkosi Kristu. Bese ephila. Lengane baba zami akhulume kahle. Ngokudlula phambi kwengane konyazi lezulu yasukuma ehamba. I am too happy today. Everyone now. Yes. King of Kings. Father.